Ah, Dizonesi. Singakusiza ngani namhlanje? Ey wemfowethu ngathi uyazi yazi. Ngiyazi vele. Inkinga ukuthi akuyona series yakho le. Hayi mfowethu ngiyazi mfowethu asikho isidingo sokulonga ngitshena ngiyazi. Oh, kuhle mawazi. Uvelelani pho? Uvelelani ngoba phela uyazi akuyona series yakho le. Uvelelani? Ey mfowethu, ey mfowethu, ey ey mfowethu nginenkinga encane la. Lalela, ngithi mina mfethu awunalo i-rice eliseceleni. A a. Khona eliphakathi nendawo. Indawo buzelani? Eh mfethu awume man. Ngisho i-rice i-rice ungalenzi lutho mfowethu. Hawu. Mfethu lalela. Yabo wonke ama-rice ala ekhaya ayasebenza mfowethu. So wena shona ukuthi ufunani. Walo ungibuza ibhasi nespecial lana. Okay mfowethu, okay. Okay. Mfowethu bengisacela bandla unginanele i-rice. Ngifuna ukuthi waqawaqa nje okwanamhlanje kuphela. Oh hayi. Okay. Manje uzolifaka phi le rice lakho? Oh, eh, ungiboleka nesitsha sakho mfowethu ngizosibuyisa nje. Oh, okay. Ufake neforce bafo. Ngiyosalithola. Ngathi. Usekuhamba futhi la.